Nginibingelele-ke ngiphinde nginamukele eMakhaya TV. Namhlanje ngihlezi la nodade naye uthe uzoxoxa isitori sakhe, akazi uzoxoxa isitori sakwamakhelwane. Akazile futhi uzoxoxa sasestradini, kepha uthe naye khona into emthintayo emeze yabhala wathi Makhaya TV. Ngicela ningisize ningiphi i-platform ukuthi ngigonyuluke ngikhulume nokungaphathi. Ngiyethemba lo ukuthi usizo ngiyolithola emva kokukhuluma ngani. Bafethu niyazile ekhazile ukuzojajana sisijaji isitori somuntu sisilalela njengoba sinjalo. Bese sizama ukuthi la singakwazi ukuthi sibonise khona. Siphinde nathi simbonise. Sibonga kakhulu ukuthi niqhubeni subscribe ni like niphinde ni share ningakhohlwa lokho ni press ne notification khona njalo sothi mase sinilethela lo mbukiso usheshe uqhamuke kuwe ube uqala nqa oyibuka. Bafethu ningakhohlwa ukuthi njalo abakwa EasyBet bahlangane nathi siyiMakhaya TV. Makhaya TV tshela abantu ngo EasyBet. Bafethu EasyBet mozojoin usebenzise le link engizoyifaka ngaphansi ubhali promo code ethi sithe 50 okuyigama lami lelo. Uzobusitholela u50 we-voucher, usitholela ama-spins awu25, usitholela 115% bonus nge-recharge yakho yokuqala, uyitholela u15% bonus njalo makuphela iviki ukubuyisa imali adudliwe ngabafethu. Ayikho neyodwa inkampani ezokubetha enama terms and condition alula njengawa EasyBet, enendlela yoku-withdraw elula njengo EasyBet, ninikana nesamba se-voucher njengo EasyBet. Nani niyawazi hlukana naleyo app yakho lesikudlise kakhulu. EasyBet is the best. Angikho kodwa lapho ngila kusisi wami uthe akazosixoxela na isitori sakhe, angizile ukuzomphazamisa ngeke ngande kakhulu. Ningixolele bafethu. Sisi wami sikubingelele siphinde sikwamukele eMakhaya TV. Yebo bhuti njani? Siyaphila thina njani wena? Ngiyaphila nami. Ngihleze ngisho ukuthi kuyintokozo ukuzwa umuntu ethi uyaphila. Nanoma ngayisiphi isimo lapha ekhaya ubhekane naso, kodwa mawusavuka ekseni ukwazi ukuthi ukusho ukuthi ngiyaphila. Mina ngicathi inkinga yokuqala usuku usuyixazululile, kodwa seswami ngabe yini le eyenza ukuthi uzohlala nathi namhlanje? Into eyenza ukuthi ngize kuzohlala nani la kuMakhaya TV ukuthi nginenkinga lana. Ekukhuleni kwami shuthi ngikhule ngijola nomfana othize wasendaweni engitholele ethi ukuthi lo mfana lo ubhuti wami ozalo ubaba. So akusayekeki. Sengikhulile ke manje nginanengane nobaba wengane zami, siyathandana si right, kodwa nje masibonana nje nomfowethu akusayekeki nje ukuthi senze ucansi, although sesazi ukuthi sibandawonye because sathi nje sisaqala nje ukujola wangibamba uma wakhe ngiphuma lapha khona. Ngesimo sokuthi ke uma wakhe uyangazi, uyazi ukuthi ngingane yeshende lakhe leli lamzalisa. Wabe esetshela ke umfana lo umuntu wami ukuthi hlukana nale yantombazane leya izalo baba wakho. Uthena ke umfana esengitshela ke ukuthi hayi sithandwa sami kunento engitshela umala, angazi ukuthi isho ukuthini, angazi nokuthi izofika kanjani kuwena. Ngithi mangimbuza ukuthi yini leyo avela athi uthe uma ahlukane ngoba wena mina ngizalo baba wakho, ubaba wethu nje ubaba oyedwa. Okay, ngiyaxolisa ukukuphazamisa ukuthi ngididekile. Mhlawumbe mina nomunye umbukeli abathatha kancane sacela ukuthi usilandise umsuka wayo yonke lento le, ngoba mina ngisayibuza ukuthi uthandana kanjani nomfowenu. So mhlawumbe ongasilandisa nje ukuthi naqala kanjani ukuthandana, ngabe wawazi noma wawungazi nje ama-event before nize nibanjwa uma wakhe, ngoba ngiyabona ukuthi inkinga iqalela uma wakhe senibambile wasetshela ingane yakhe ukuthi wena udade wabo. Bhuti wami shuthi ubaba naye umamezala lo wami baphinga bazi bazala ingane, because namanje ithini esaziyo umamezala wami umuntu wami ubaba wami masekuba imina esaziyo. Okay, mawuthi ubaba wakho umamezala wakho nomuntu wakho nawe, kusho ukuthi before nina nijole bekwazi abazali kuphela okubaba wakho naloya mama ozala lo mfana? Cha, sijola nje bengingazi umuntu. Indaba ize yaqhuma ngoba uma wakhe esengibambile. Wasuka uma wakhe njengoba esetshela umfana wakhe ukuthi akahlukane nami. Ngavele ngahamba mina ngayobuza ubaba. Ngathi ngifuna ke ukuyibamba lapho ukuthi ubaba wakho naloya mama bona bebevele beyazi indaba yabo. Yes, bebazi ukuthi ke bebefihlile sonke lesikhathi.
Ngizoya emjoleni wakho ekhaya nginje manikhula mhlambe nibangaki ukhona numama isimo sinjani ekhaya? Sikhule ekhaya ke ku street ke angifuni ukuqamba amanga. Umuzi nje ohlonishwayo nabazali ubaba ke nje alifakwa kuyena. Nginabo obhuti bami abawu3 mase kuba imini intombazane nomunye omncane omagcini. Sikhule nje sidlalela ekhaya kumnandi nje nabo obhuti bami ke banakho ukugadana ke. Bebengigada ngoba ngisho nakho ukuqoma nje ngiqome kanzima nje bengigadile. Ubaba kanaso isithembu. No akanaso ubaba isithembu nomanje. Kini ku strict uyadibana nomfana lokushelayo ngicathi babe baningi ngoba nama ngikubuka nje kuyakufanele ukuthi ube nezeshele engapheli. Naqomana kwamnandi kanje kwenzakalani ngemva lokho ungasasho lonye uhlelo loza kwethu luthi kwenzakalani? Hayi ke kuthe qomaneni ke kwethu ke hayi besiloko singakovakashelandi singakokwenza lutho bengiloko ngiya khona la ngiloko ngiyonyoba engakongibamba uma wakhe ngoba ngisho ubuntombi bami bathatho yena kodwa ngathi mina busatho baba ngibaba ngani yami wazi ukuthi uyena owabuthatha ngangiloko nje nginyenya ngiya khona ngaze ngabanje uma wakhe. Okay. Ngabe wamthanda lo mfana lo? Yebo ngangimthanda kakhulu namanje nje futhi ngisamthanda. Okay. Kwaba njani emva kokuthi uma wakhe esenixoxelile esexoxela ingane yakhe naye sikutshela ukuthi kumele nihlukane ngoba ningabandawonye? Kwaba nzima kakhulu because mina ngavele ngayitshela ukuthi mhlawumbe akasangifuni usekhathele yimina noma mhlawumbe useqonyiwe usefuna ukuqhubeka nale ntombi yakhe entsha seyitholile ngavele ngayitshela lokho okwangiholela ekuthenini ngihambe nje straight ngijube nje ngiyobuza ubaba kanti ubaba ke naye uzovela vume. Ngavele ngangabe ngisazi ukuthi into enje ithiwani ngoba phela angangayiboni nje ngihlukana naye. Man, wena ubaba wakho khona uma wakho khona abafuna abadala kungani ubaba wakho avela avuma because ukubuka isimo esikhula kuso kunzima ukuthi ubaba ngaqhamuka ingane ezomquestiona ngama affairs akhe bese vele evuma kalula kanjalo. Why mawubheka avuma because ufihlile kini? Mangicabanga mhlambe ubaba wenzela ukuthi ngingaqhubeki ngithandane naye although angiyibekanga kanjalo ukuthi ngithandana naye. Ngathi mina khona omunye umfana okade ngishela kushuthi lo mfana wathi nje ungithanda kakhulu watshela uma wakhe ngami nango wasebuya wabuye sethi uthena nje uma wakhe akaphuma phele kumina sizalo baba oyedwa wavele wavuma ke kanjalo. Ngicabanga ukuthi wesave yona loyo nto ukuthi singaqhubeki. Okay. Ngicathi uclear uthi uthandane nomfowenu necala engeke ngilibeke kuye icala labazali bobabili okubaba wakho nona loya mama loya. Umfana lo othandana naye ukhula kanjani? Uhlala ekhaya oma wakhe noma unomunye ubaba okwazi ukuthi ubaba wakhe? Umfana muphi? Isoka lakho. Umfana ke lo isoka lami uhlala kubo uhlala ekhaya lakhe nabazali bakhe bobabili. Ubaba wakhe lo owashade noma wakhe wazi ukuthi nje ubaba wakhe amzalayo indaba le yababa ayaziwa ngoba noma wami ongizalayo akayazi. Okay. So mawusibhalela ukuvezela ukuthi wena ukobunye ubudlelwane manje. Kodwa akusaphumeki kulo bhuti wakho noma nithi niyazama uqhelelana yena unabo obunye owaqhubeka nempilo and yini le yenza ukuthi mhlambe uzodecide nawe ukuthi uthandane nomunye umuntu naye eze decide ukuthi uthandane nomunye umuntu noma naye ikhuluma noma navele nahlehlelana nje? Sazama ukuhlehlelana kodwa ekuhlehlelaneni kwethu waqonywa sesihlehlela yabo kube naloko kwabhutama sisami kodwa nje ubone ukuthi kunaleyo nto leyo naye mangimbone sehamba nayo lo ntombi yakhe kwakuba nawo lo xhifi lo. Sakuzavele sakhuluma nje ukuthi hayi yona
irongi, kodwa-ke nje phela ngeke size sikwazi ukuyiyeka. Umuntu akabe nomuntu wakhe nomunye abe nomuntu wakhe, sizenzele into yethu uma sithola isikhathi. Ikahle kahle niya-cheat-a. Angazi ngingayibeka kanjani ngoba phela angazi noma ukuchitha noma yini ngoba phela thina kade nje sathandana Oh, nina niyathandana, niyachithelana cause wena uthandana naye mase unomunye umuntu kusho ukuthi wena uchithela yena. Naye uyakuchithela understand. Ngasho ukuthi into ethi ayibe njalo. Okay, so injani i-relationship yakho nomuntu wakho lo osuney'ngane naye manje? Hayi i-right bandla yona noma nje ngingamuzwa nje. Kodwa-ke ayikho into engingayenza. Ngoba ubalekela iqiniso lokuthi uthanda umfowenu ngaye noma awusamuzwa ngoba uzwa umfowenu. Phela fanele caca because ekugcineni mina I feel like lento le if asiyitheklishi masayide wonke izosilimaza ngoba khona umuntu ongazicala mhlawumbe yena ukuthanda genuine kanti wena uvika ngaye imizwa yakho. Ngifuna uku-understand mawuthi awumuzwa kanjani? Awumthandi or awumuzwa ebusuku or umcomparisa nezinto enanizenza nobhuti wakho. Ngifuna uku-understand yonke leyo process. Ayi angikonke nje konke nanokuthi-ke vele-ke sengicashe ngaye ngoba uma kube kuthiwa akekho ngabe mhlampe kuyabonakala ukuthi ubhuti ukhona empilweni yami, ngabe kuyabonakala. So njengoba ekhona nje ngiyakwazi ukuthi kube uyena engimenza abe i-face indaba yabhuti nje kube nje ngisho mina ngiyakwazi ukuthi ngize ngipretend nje engathi akho into eyenzakalayo phakathi kwami nobhuti. So ngingasho kahle kahle nje ngiyamsebenzisa. Ubaba uyimisele ukuthi amveze nini ubhuti wakhe efamilini or mawubheka since ubhuti wakho naye go involve amafamily amaningi azi ukuthi uloya baba loya engicishe ngami ukusho ngesibongo azi ukuthi ingane yakhe or into engeke isenzeka. And if ngeke isenzeka wena ukuba ubhuti wakho mangathiwa kusasa kuvuka amafamily ahlangana ebuye ezohlala kini uzokwenza njani? Ngabe imizwa yakhe izobe usubona cha wakithi ngempela or nisazoqhubeka still? Angazi mina lento. Kodwa-ke nje angazi ubaba bengifisa mina ukuthi ayilokhuze. Lento isheshe ivele because nami angifeel right uma kuyena. Kuyafana phela nokuthi angibabala abafethu uma uyafana nomuntu oyisilima because akazi lutho ngihlezi nje ngiyambuka ukuthi kunendaba engaka indaba engiyaziyo ephathelana nobaba yena angayazi kodwa futhi angimtsheli. So nje futhi noma isiphuma nje angifisi nanokuthi kuze kwazeke ukuthi ngibe ngiyazi ngoba ngazi ukuthi kuyokwenzakalani. Uyahlanya yabo lo wamama uyohlanyela nje kabi. Okay, so usibhalele ngezathu ukuthi wena usufuna ukuthi uyistophe lento yokulala nomfowenu because isaqhubeka yenzeka. Mawubheka ngokwakho yini indlela elula engenza ukuthi ningasalali and wena let's say uyathula inyanga yonke kuye kwenzekeni wena ukuthi ufise ukuthi umkhumbulo or ufise ukuthi niyoqhubeka nenze undlalweni lona udlalayo ngokwakho singambali yena? Kuyenzeka sometimes ngize ngimtshele nje. Ngize ngimtshele ukuthi hayibo ngiyamkhumbula kanje. Mase yazama-ke uplanike. Angazi ukuthi nje mengase lento kuthiwa isikhulunyiwe-ke seku-right mhlampe kube khona izinto ezamasiko nani ezenziwe ayenzelwa zona zalapha ekhaya mhlampe useyabuya usezohlala ekhaya. Angazi ukuthi kungenzakalani. Nanokuthi nje umama sezwa-ke okay-ke uyezwa naye ingane ikhona le yangaphandle. Mase ezozwa futhi ukuthi mina kade ngithandana nayo indaba phela ayihlali phansi. Mase iziwa ngisho nawo baba oy'ngane zami. Yabo nje kuningi but ngiyacabanga ukuthi mhlampe ishow izozama nayo ibone ukuthi yenze njani ukuze ngisizakala ngazi. Okubuhlungu ukuthi abantu aba-involve la ba more than 5 because khona iqiniso singeke silibalekele noqeda kulisho
nomuntu wakho usevele ugaxele le ndaba because mase kuthiwa iyaphuma as ukuthi lokhu nithandana naye mhlawumbe uyosola ukuthi la enganeni khona eyodwa mhlawumbe ekamfweni naye usengene kule ndaba uma wakho ungene uma walo elasoka lakho yilo ubaba wakho nabafweni and njengoba ukusho ukuthi mhlawumbe kovela kabi kwabanye abantu ukuthi wena lento mhlawumbe usuneminyaka because sesisikade isikhathi dala wayazi and ubukhona ukubafihlela uma ubaba wakho ba decide ukumzonda ngalesenzo kusho ukuthi nawe kufanele kuzondeke so ngikuthusa ungazi ngikuthusa bese ngisho ama possibility because egcineni ngesithi thina sokwenza into bese ama possibility akhona siwa avoid so kufanele siyibheke ngayo yonke indlela because bese ngathi thina sothola umfweni sikhulume naye ukuthi cha mfethu ayiphele lento masiphela mhla ivela mhlambe kophuma uthi nina niyathandana or fanele sithole umfweni nobaba wakho noma naloya mama kamfweni ukuthi egcineni ngisho kuthi iyaphela fanele kufihle ukuthi nina niyathandana or nina yavela ngenxa ukuthi nina nathandana because egcineni lokho kobe sekumosha abantu abaningi kanti mayingayivelela ngicathi nawe uzobe usesayidini labafweni noma wakho kube ngathi nawe uthi wow uyayiqabuka because mabe ngazi ukuthi nawe ubulokhu babuka angazi kodwa ke ababukeli bala ekhaya nabo ngicathi bazoqhamuka nama suggestion so ubona ukuthi siqala ngamuphi kodwa nje ukuthi indaba ngibuka ubudiphu ba ukuthi thina singasho sithi sothi hayi yeka wena nomfweni sithi yeka udade wenu kodwa sebebaningi abantu abathinteka kule ndaba le uqinisile impela ke muthi sebebaningi because nobaba engane zami uyangena ngoba njengoba kade ngisho ukuthi ngabreakwa uyena umfowethu kodwa ngwase engibreakile kanti sekuzovela lento ngathi sengijola nobaba wengane zami angithi ngagcina nje umfowethu engibreak ngathi sengihlangana ke nobaba wengane zami ubaba wengane zami angimina abakithi engathi wangibreak uyena ungisho njalo uthi uyena wangibreak so manje ke inkinga eba khona ngiyabona ngisho ngathi ngiyazama mayikuthi iyalungiswa into ngifihla ukuthi sake sathandana nomfowethu umfowethu uhlala ngiyabona nje ngisanda kumvimba ethi ngeke phela kuwrong ukuthi umkhoyiso ungakhokha omunye umuntu kube ekubeni kuyena wangibreak ufuna nje la indaba yokuthi yena akhokha umkhoyiso wami so angazi ukuthi mase kuthi ugcine yenzile lento ubaba wengane zami kuyokwenzakalani nje angazi kuningi nje kuningi kungihlele emahlombe angazi ukuthi into engizoyithini le mbukeli emakhaya udadewethu seshilo uthakazi kuningi kepha mhlambe sibaningi sibangaka sibheke ku 30,000 subscribers nabanye abangasubscribile ngabe uyasubscribe nawe ujoin umndeni ngicathi masingacezula sicezule singaqhamuka nama solution amaningi nomunye athatha inkinga nawani njengoba kuhlezi kwenzeka because egcineni into enje ziyayiqhatha imndeni kuwulwe kusuka izimpi zesigodi ngenxa ngento adingagwemeka adingakhulunywa kodwa mayengenziwa budlapha mina isikhathi esiningi ngisathanda ukusuggesta izinto because konke engayibuka nokubonisana nababukeli abadala masidibana emagarage nakuphi bengibonisa ukuthi cha mfana ningayithathi kanje nganqena ukukhomenta kodwa nje sengiyakubonisa ngabona ukuthi egcineni kunzima ukuthi ngigagule la ukuthi sizokwenzana because nami izinto ngibuye ngicabange ngobuncane ngingabubuka ukujula kwezinto because egcineni bayafa abantu befela abantu besifazane bayafa abantu befela ukuthi izingane sengikhulisa ingane isikhathi esingaka ngizothola sengingaka ingane sina 30 uthi akusiye yami egcine ebulala uma wengane ebulala ingane ubulala naloya baba wengane ngezinto esingayigwema ngiyacela ukuthi sibonisana ngezindlela eziright nemigudu eright engasiza ukuthi sisize ngoba egcineni mina ngifuna ukuphapha yabo sengengaphapha mina qoqoqwa ama camera siyoshutha la sithi Sophia sithi hey angifuni ukukhuluma kakhulu engakusho ukuthi bafethu asiqhubeke sijoin uEasyBet usisi soqhubeka nathi naye inamba zakhe soyigcina abayifuna futhi sobanika siqhubeke imbono yeni yobibaleke kakhulu lolu daba yiso hamba phekwayo usisi atholakale sis azivalelise okuningi sobuye sikhuluma okay bhotwami ngiyabonga kakhulu ngiyathemba ukuthi kuzohamba kuhambe mhlawumbe